lasifunda khona. IBhayibheli wasekuhlwini, wasekuhlwini uJesu wathi kubafundi bakhe asiweleni siye ngaphela bangena emkhunjini. For some odd reason naye Jesu wangena emkhunjini. Oh man, there was fun. Kodwa i-problem yami yena nakangena yena nakanjani nakangena wangena phethe umqamelo. Wahlala emuva kwesikele waqamela walala ngendlela alithemba ngayo izwi. Akadingi ukuthi avule amehlo ayigade abezo akungezwa kuhle ibizo ngendlela alithemba ngayo walala phezu kwegama elithi asiweleni siye azange alikhade. Walala ngoba nasalishilo selinjalo. Akunandaba ukuthi kuzovela ini phesheya yasiyakhona. Ngiyakuncela namhlanje hambe uyolala ulala izinto ingakahlangani. Maletha bayolala kanjani ungenasho umshilo mayeke washo elakhe izwi malibuyele emuva lingawufezanga umsebenzi awunithulile kodwa namhlanje awutshela umakani wathi uzokwenza kuthembisile. Now, lesikhathi alele wavuka isivunguvungu sani ziningi ivunguvungu kodwa ngalelanga wavuka okay, asinadinga isivunguvungu silandi lithi iBhayibheli amagagasi asuka olwandle angena emkhunjini. Ziyakhala inkinga ngoba kunoya unankinga kodwa kufunekanga ukuthi amagagasi atholakale sengasesikeleni. Amagagasi alungele nakaselwandle hayi emkhunjini. Ngicela umoya wamakhala wakho beserious ungavuma amagagasi abe ngaphakathi emkhunjini. Amagagasi kumele abe selwandle angangeni ngoba nakasolwandle aphusha isikephe kodwa nakangaphakathi asikize isikephe. Labazalwane laba nababona ukuthi ngathi kuyamosheka nababona ukuthi kuyamosheka angithi banikeze izwi elithi siya ngaphesheya. Nakuvuka le mess labazalwane laba bathatha izwi elithi siya ngaphesheya balibeka phansi. Bathatha amabhakede bakhipha amanzi. Ithi makhelwane noma ungashayeka kangakanani ungalibeli phansi. Uma ngabe kubaluleke ukuthi uphathe ibhakede mane uliphathe ngesandla sodwa nalo lezwi libe kwesinye isandla kodwa awazi ukutholakala sophethe imbuzakuza yebhakede izwi elithi siya ngaphesheya sewunjani. Whenever the devil visits you, the aim is one. Yekela lezi eceleni masuka kuso fanele eceleni aphatha amabhakede aphatha amabhakede now la mafefane sithakazile kunevesi kilometer kunevesi abafumanisiwe lithi levesi nesikhathi besolwandle neminye imkhulu yayikhona ungathi babanzi
kulo Jesu. Unjani kule mini imkhumbi engenaJesu? Ngeke uhambe nempilo yakho yonke sithi mazikushaya izinto bese kuyi-encourage uthi kungcono kodwa mina noJesu. Ingaba Jesu enze njani? Ngoba mina khona legama engikwazi ukulibisa lithi Jesu. Ingaba ngenalo legama enze njani? Nesikhaphizi bekhipha amanzi zubalo wakhumbula wavele wanyana wathi sahlupheka kangaka ubani othekiwe ngaphesheya ngoba siphethe amabhakede sodwa akekho yena. Ithi iBhayibheli waya emuva wathi kuye Nkosi awunamsebenzi bekani mina wavuka Jesu wazelula Jesu sesineshela ngiyamuzwa phela manje sisontweni ndabona ngiyamuzwa phela manje lasesontweni akavumele ngibeke amagama lamanga kodwa nje ngiyamuzwa phela ebuza ukuthi ngaphesheya kokunuka siyahamba kokunuka yaphesheya vele mawubhekene nestorm ilanguage yashintsha. Vele mawubhekene nestorm awumu-address umuntu ngendlela yomu-addresse ngayizo. Iproblem yakho wena usuke ucabanga ukuthi umuntu ushintshile kanti akashintshanga. Istorm abhekene naso. Istorm senza izinto ukuyiphakamisa uzehlisele phansi. Istorm senza abantu ubahlonipha ungasabahlonipha. Istorm nature yestorm. Istorm sishintsha i-character yomuntu. Ususoba kanjani nomzamo istorm? uJesu siqedile nya. uJesu ngicela umele abamavusha. Ngicela ukuyenziswa yakho. Ngicela abazali bawu2 besilisa. uJesu ekela besona. uJesu ebelembele. uJesu uvuka la. Uvuka kuphi? Uvuka. Lo umfundi. Lo isikebe. Lo umoya. Lo ulwandle. uJesu uvuka la. uJesu uthi lo vusa uJesu awunamsebenzi sifa. uJesu wafuna umu-addressa kodwa wambona ukuthi no akusiwuye. Ngeke akhulume kanje. Usho ukuthi khona into eminyakazisile. So uJesu angafuni umu-addressa ngoba embona ukuthi uyi-victim. Unyakaza ngoba khona into enyakazile yanyakazisa yena. uJesu wafika wabheka isikebe. Nakathola isikebe wathola ukuthi nesikebe naso siyanyakaza. Asifuna ukusola isikebe uJesu wathi malibona sivamanga ukunyakaza kanje. Wafike wathola ukuthi ulwandle nalo liyanyakaza. Wasebona uJesu ukuthi wonke unyakaza ulwandle, banyakaza isikebe, banyakaza abafundi. uJesu kodwa wabona ukuthi ayona ke ngiyobheka ukuthi ulwandle lunyakaziswa yini ngakho lithi iBhayibheli wathola ukuthi umoya uyashaya. Wayesethile uJesu emoyeni. He rebuked the rebuke. Ithi bakhelwane imimoya ayithandazela. Imimoya yakhuzwa. Into eneshayayo imimoya uyayi-understand. Imimoya uyayirizila. Into uyibona ukuthi umntanami lo kodwa umoya. Into uyibona ukuthi umntami lo kodwa umoya. Imakhalami leli kodwa umoya. Umoya musuku
things have engulfed and destroyed us because we negotiated with imimoya. That imimoya negotiate nayo. All of a Sunday, when I say we are hola, I'll sabon to within. So we are hola, I'll sabon. Let me jar. To be called more feeling. And the more who sees it, or who can hear Samuel, or can say, so, man, cause I don't know. The problem here was enough to give me more, and he calls it. That you know, you will do a job. When it's not been so keep before we shall make it, it's not been. There's not been so much who is so big. It's not been so who keep my chapis me as a bomb command. It's not been so who we are hard. It's a bomb and China. But what more? And the Lord of Tina, I to Tina away. Who so was a child? Who goes? Now, I saw over 3 months, so 2 months. Nasifone nasibone konke lapho sihamba lesifunza siyawuvela manje so uyavela wena so uyasenza uyakuvela wena usasho ukuthi ngajabula lapho bethi kimi asile umoya lo wenze njani ukuze bomeko benafiki beshoniwe ekhakho kunafiki beshoniwe ngoma lo moya oshonela nakumele yokhonza lelusukumele ngoba yonke into ayikhuzi iyakhula. Yofana nomlungu akhaliswa umntwana esitolo. Umntwana akhala umntwana usekhale nomama. Nasifuna nje thina emaswati siyabona ukuthi oh siyabona sangiboneke. Lo moya lo sewuzunga kanje ngoba zake sewenziwe njani ukhozi. He rebuked the wind.
lithi iBhayibheli kwathula kwathi Yeah. kwanethe kwathuma kwathulwa kwathula isikele kwathula utheni olwayo peace manje Jesu yini ungalikhuza ubani hayi bishop ngeke phela ngwathi ukukhuza abantu ayithi sanzima ukufika ngaphesheya sikwazi ukukhuza ngoba liseseyimithi for us to reach our destination so lona nje siyathulisa now nalaqhela ngoba address into ngestorm uqalathile ngestorm besayeza nikele disha why Jesus am disappointed why I am so completely faith I said to him pressure Wathole besimenda njalo Jesu sesibona ukuthi sesibona kanti befuna sende njalo uthi ke Jesu next time something like this hits aligned part of it kodwa makungabi ibhakede isandleni ube yikufe emlonyeni funa niphathe amabhakede means manje lapha siyabaphesha angikwazi ukuhlangana nani senikhuluma ngokufa mina ngingashongo ukuthi and the scripture says babukana omunye babudana are not there to kill us. They are there to promote us, to know Him in another dimension. They must multiply Him. They must kill Sabakula. But I believe a mass. Day number 1 of the revival. Must keep up on that. Day number 1 of the revival.